uzohamba wangithwala wangigqinisela lapha kulomgodoyi lo lobuloku ungifonela ngenamba engasazazi ukuthi ikhona efonini yami ekade zabhlokwa. Ngifuna ke azi kahle ukuthi cha lento ehlale yenza akaqhubeka ngi-edithe yena ngikhuluma nazo zonke izikhulu angi-edithe ngikhuluma nezikhulu noma ngabe wona Timthetho noma ngabe ze-SABC noma ngabe obani kade ngikhuluma naye sihleli umcimbi ogcwalisa imabhida naye noma ngabe bengikhuluma nanamuphi umuntu oyisikhulu esiphezulu. Qhubeka ngi-edithe ngoba ushuni wakhe wokurekhodana ushuni wakhe wokubolisana. I'm ready for it. Ngicela umtshene ukuthi ke I am ready for it. I'm ready for it. Mina yikho into engenayo ngaye mina. Ngoba phela mina ngisona isilima uJobe. Mina I'm not stupid. I'm not stupid. Lo shuni wakhe ukuthi arekhode ahambe ngi-edithe ikhipha yena angiqhamuka mina nje sengihlambalaza ezweni. Sengikhuluma sokohlanya. Kade ngikhuluma naye engihlambalaza is the only person mina engikhuluma naye regarding indaba yomcimbi ugcwalisa umabhida. Lo mcimbi lona akagijima gukhumba ngawo wazenza isikhulu ezweni. Ebazi kahle ukuthi umlando wawo uthini. Ngithi ke mina ngaqhubeka ke lo mfana. Njengoba usuhambe ungithwala nje qhubeka ungithwale ke namanje ke. Akahambe editha yena. Angithi uthi wangivala yena. Asifasibone ukuthi ungivalephi. Ufuna ukubona ukuthi ubani inkunzi phakathi kwethu. Awududaka lo ingane ngizala mina. Ngabhubha.